Amawele akhandeka kanjani? How are twins formed? Baningi ababuza lo mbuzo, asizame ukuthi siyichaze lena. So, mekukhona umama nobaba bazohlangana beye ocansini bakhiphe, umama uzokhipha ini? Iqanda, ubaba akhiphe ama-sperm. So, ukuze kwenzeke umntwana, maningi ama-sperm, umuntu wesilisa mechitha ukhipha ama-sperm amaningi ayolwela ini? Ukuthi ahlangane naleli qanda. Mehlangane naleli qanda azoyenza ini? Izygote, qhubeka ama-stage kube umntwana. Mekuza kumawele-ke, zimbili indlela amawele angayenzeka ngawo. Okay? Eyokuqala-ke, umama uzokhipha ini? Amaqanda amabili. Lento siyibiza ngokuthi hyperovulation. So kusuke kukhona ushintsho oluba khona kuma-hormone emzimbeni womuntu wesifazane isikhathi esiningi. Okay? So mekhipha amaqanda amabili, ukhumbule ukuthi sithe siningi sperm, maningi ama-sperms akhishwa umuntu wesilisa. Mekhipha-ke la maqanda amabili, wonke lama-sperm ayolwela ukuthi ahlangane nala maqanda. Okay? So kuzoba khona amabili-ke ama-sperm awinayo, enzeke izygote nakhona, enze abantwana. So uyabona-ke la ukuthi khona i-sperm neqanda, i-sperm neqanda. Kusho kuzoba khona abantwana ababili, hhayi oyedwa njengoba sibonile lana. Okay? So ngoba kuhlukene, i-material ehlukene, i-sperm ehlukene, iqanda ehlukene, kusho ukuthi kuzoba abantwana abangafani. So kungenzeka ubulili angeke buze bufane, ngaba umfana nentombazane, ngaba intombazane nentombazane, ngaba umfana nomfana. Kuzoya nje ngokuthi athini ama-chromosome, laba besikhuluma ngawo ngale. Athini ama-chromosome ahlanganile ukuba khanda labantwana. Nangokubukeka ebusweni angeke baze bafane ngoba they are very different. Okay? So lana siwabiza ngokuthi ama-dizygotic. Ungabe usanaka ukuthi ngibhala kanjani. Kodwa-ke iwona amawele ajwayelekile-ke lawo. So indlela yesibili-ke esithola ngayo amawele ukuthi umama uzoqhubeka akhiphe iqanda elilodwa. Mekhipha iqanda elilodwa, azoza ama-sperm ezolwa ukuthi athole ukungena kwiqanda ezokhanda umntwana. So mehlangana-ke lama-sperm ehlangana, i-sperm lesi esodwa sihlangana neqanda, kuzoyenza umntwana, bese kukhona into ezoyenzakala. Lokho akujwayelekile, kodwa-ke kuzohlukana la phakathi nendawo, kwenze abantwana ababili. Okay? So kuzoyenza abantwana ababili. Kodwa la bantwana ababili baphumaphi? Baphuma kwi-sperm neqanda elilodwa. Okusho ukuthi bazofana. So that's why uzothola ukuthi amawele amanye ayafana ubulili, ukubukeka bawumuntu oyedwa. Lawo mawele siwabiza ngokuthi ama-monozygotic. Okay? Ama-monozygotic. So khona i-dizygotic, lapho amawele akhandwa amaqanda amabili ahlukene nama-sperm amabili ahlukene, kodwa azokhulela esibelethweni esisodwa. So kufana nokuthi iy'ngane nje ezalwa ndawonye, kodwa zikhule zizalwe ngesikhathi esisodwa. Okay? Iy'ngane zomndeni owodwa, kodwa azifanani. Okay? Okwesibili-ke kube yilawa azalwa efana ngoba baphuma kwi-sperm esisodwa neqanda elilodwa, kube khona ushintsho olenzakalayo lapho le qanda ne-sperm kuhlukana phakathi kwenze abantwana ababili. Okay? I-dizygotic, i-monozygotic. Okay? Ungahamba-ke uye ku-Google uyothi ukufunda-ke kabanzi ngokuthi la magama asho ukuthini, nanokuthi amawele akhandeka kanjani. Okay? Ngiyathemba ukuthi iyachazeleka. Ungakhohlwa ukuthi ungifollowe khona la. Ngiyabonga kakhulu.